Umculi we-gospel uJumbo ubesanda kunconywa mayelana nobudlelwane anabo nomaskandi. Lo mculi osezingeni eliphambili oshaya i-gospel enenkosi phakathi usebonakale kaningi emcimbini kamaskandi. Abahleli bemicimbi kamaskandi bayathanda ukuthi bemqashe uJumbo azonandisa ngoba uma esesiteji ufike avumise wona umaskandi. Ya, uyayifaka i-gospel yakhe kodwa usuke nje evukelwa usingo lokuthi uwumZulu, umaskandi umculo wesintu. Kunomlisa Mumbe osevele wagxeka uJumbo mayelana nothando analo kumaskandi. Kulezi nsuku besiye sibone ebhizi erekhoda ingoma zamaskandi bemfeaturishile. So lo mlisa uthe uJumbo akahambe eyokabalasa le la ake ngakhona, okusho ukuthi i-gospel le akade ekhuluma ngayo lo mlisa. Hayi Jumbo mfana, ngeke bekusa right ukabalasa, ukabalasela nje laba abangadumile kakhulu. Hayi yabo manje, hayi hayi hayi, usukabalase wrong ke manje. Usukabalasa, uvela ukabalasa, uvela ukabalasa, ugcina ungazwakalanga nokuthi uthini. Cha, awubule entweni yakho mfowethu. Ucula mculo omuni kanje i-gospel, hayi buyela kuyona mfethu, ngeke ngeke lutho lutho lutho. So uvela ukabalasa phela, usuyasibhora manje umaskandi lo. Sikabalasi la.